Amen. Praise be unto Jesus. Amen. Siyabulisa bazalwane egameni lenkosi. Hallelujah. Amen. Linamandla legama liyaphila legama. Makabonge Jesu. Glory be unto Jesus. Sibonga ukuba khona kwenu bazalwane hlezi njalo kuyisibusiso. Amen. Ayibonge inkosi. Siyabulisa nina bazalwane abazalwane basibukela live ku Facebook. Siyabingelela kubona abazalwane ababukela ama video ethu ku YouTube. Siyabulisa kubona abazalwane abalalela ama podcast ethu nale njumela sithumela ku WhatsApp. Siyabingelela kubona. Hallelujah. Sithi Jesu muhle namhlanje. Amen. Nginezwi bazalwane engithanda ukuba sibonisane ngalo ngaphambi kokuba siphume. Hallelujah. Ngihlezi ngisho ngithi mina injumayela ifana. Hallelujah. Glory to Jesus. uNkulunkulu namhlanje ubekile indaba lapha bazalwane. Ngiyacabanga ukuthi ngize ngayibhala nangesizulu. Hallelujah. Kungesiko ukuthi bazalwane uyibhala ngesilungu kuyangihlula mara ngibone iweight yomlayezo izwakala kangcono uma ngiyibeka ngesizulu. Hallelujah. Uma ngiyibeka ngolimi lwakamthaniya. Amen bazalwane. Umyalezo namhlanje uthi angikwazi okunye. Hallelujah. It's a very brief message bazalwane ukuthi angikwazi okunye. Yabona ezinye zezinto zonxakekisi. Hallelujah. Ezinye zezinto ngiyothi ngiyangena kanti sengene into wrong. Hallelujah. Manje ingcono le engiyazi kuba ngihlale kuyona. Hallelujah. Noma ungabona ngathi izinto zami ayihlangani, noma ungabona ngathi into zami ziyaphambana, but mina angikwazi okunye. Ngibona kuyahlaleka kuloko engihleli kukona. Ngibona lendlela engihamba kuyona iyahambeka. Noma wena ungabona ngazuthi lendlela inzima, but mina ngithola comfort engihambeni kuyona. Hallelujah. La impilweni bazalwane sihlukaniswa ukuthi sazi impilo izohlezi njalo inombuzo ukuthi what do you know? Iyona nto eyenza umehluko. Hallelujah. Tenza umehluko ukuthi what's empilweni, what do you know? Hallelujah. 1 Corinthians chapter 2 verse 2. Tela bazalwane oyiphethe ngesilungu bese asifundele. 1 Corinthians 2 verse 2. For while I was with you, I made up my mind to forget everything except Jesus Christ and especially his death on the cross. Hallelujah. Amen. Ngiphethe ngesizulu bazalwane asifundele. 1 Corinthians chapter 2 verse 2. Ngokuba nganquma ukuthi angikwazi okunye phakathi kwenu kuphela uJesu Kristu lowo obethelwe esiphambanweni. Asibuyiseni amakhanda. Father, bless our meal in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Bazalwane la uPaul ubhala incwadi ubhalela ibandla laseKorinth. Uthi labazalwane, the time I was with you, I resorted, noma I resolved, nganquma ukuba angiyikwazi okunye kuphela uJesu. Hallelujah. Yebazalwane asinalo kunye esingakushumayela, asinalo kunye esingamnika
singabantu sinabo kunye esiphilayo phela uJesu. Uthi lo owabethelwa esiphambanweni angikwazi okunye, anginabo okunye, anginale lithemba engathembela kulona kuphela leyo ndoda eyalenga, leyo ndoda eyathatha ubuthakathaka bami yaqeda yamnikeza uNkulunkulu, yamnikeza ukuba ngifanele ngiyolahlwa, kwathiwa angisayi ukuyolahlwa, manje sengiyindlalifa yezulu elithi iBhayibheli ane-joint heir kanye naye. Leyo ndoda ekwathi ikhethini selivalwa kwangathi mina Nkosi usube nami eparadise, yathi le Nkosi namhlanje ngizoba nawe eparadise. Iyona kanye leyo ndoda okwathi seyibove zami izono, but yayithatha yayihlanza yashintsha lamagama libi lingathandeki, yamnikeza igama elisha elithandekayo elamukelekayo, kwathiwa ngumntwana kaNkulunkulu. Hallelujah. Anginabo kunye yebazalwane. Hallelujah. After uNkulunkulu esedala umuntu, uNkulunkulu bese amnikeza lento abathi i-free will, ukuthi umuntu akwazi ukuthi ayikhethele. Hallelujah. Ingakho lithi iBhayibheli phakathi kwakho wena ngibekile ukufa nokuphila. Wena, it is up to you to choose life, because kungenzeka ukhethe ukufa. Ingakho athi ohlakaniphile uma ebhala kunendlela, lendlela ibukeka ibanzi, isango lakhona libukeka lilikhulu, but leyo ndlela isiphetho sakhona sizindlela zokufa. But kunendlela at the same time isango lakhona libukeka lilincane, laba bangena ngalo bayaphila. So la empilweni mntaka baba, it is up to you ukuba udecide ukuthi ukhetha ini, uhamba nayiphi, ngawukhetha ukufa noma ukhetha ukuphila. Yini le okhetha ukuthi mina iyona engifuna ukuyazi, ngoba uJesu umefika empilweni yomuntu aka-impose. uJesu never imposes, uJesu akasebenzisa inkani. Hallelujah. Ingakho encwadini yeSambulo uthi uSambulo 3 verse 20 uthi bheka ngimi ngasemnyango, umile emnyango uyaqonqotha. Umuntu ezwa izwi lami lithi iBhayibheli uyovula umnyango bese ngiyangena. In other words uzothi welcome, you can come in, bese ngiyangena. Uma sengenile angikhomba isitulo athi hlala la naku ukudla, then we can eat, because I am not imposing. Angizenzeka imphoqa umuntu. Hallelujah. Ingakho nokusukholwa mntaka baba, uNkulunkulu wambuleka kuwe ngokwelevel wena omfuna ngayo. Ungakholwa kuphela 10 years but uhlale ku level e1 ngoba kule level ongakasikhuphuleki kuyona. Hallelujah. The day ushintsha ama level, the day ushintsha ukwenza izinto, the day ushintsha indlela othandaza ngayo, it is the day uNkulunkulu yokubona ngendlela ehlukile. It does not mean ukuthi uNkulunkulu akekho ona kasebenze, but inkinga yakho ukuthi wambuleka kuwe ngokwelevel wena omfune ngayo. Uma ufuna ukumbona ngokujulile, it needs ukuthi wena ukungene uye deeper. Hallelujah. Ungagcini la ku surface, but kudingeka ukuthi ungene ujule, ngoba kunezinto engekuzuyibone until the day ungena ujula uya deep. Hallelujah. Sithe last week uJesu uthi kubafundi bakhe, phonselana amanetha kuphi ekujuleni, enter unto the deep. Lo mama bazalwane uyahamba
behamba lithi iBhayibheli njalo uma benyuka kanye ngonyaka njalo banyukele eShilo every year uyanyuka uyeShilo uma eyanjalo eShilo lithi iBhayibheli uhamba nendoda yakhe uhamba nomgcabo wakhe lithi iBhayibheli lo benabantwana yenangana njalo umefika umengene ethempelini eyothandaza uthi inkosi ungamkhumbula umphumntwana njalo umefika uthi inkosi ungamkhumbula umphumntwana njalo umefika inkosi ungamkhumbula umphumntwana. That was the surface of the level. Then God in the Bible he was silent uNkulunkulu wathula until athi man ake ngithi manginyuka kulonyaka ngingasadini la ekutheni mina I just want to know how it feels ukuthi ngiconceive ingane but ake nginyusa ama levels ngeke ngibheke isidingo la ngikhona ngeke ngibheke isidingo kaIsrael ngibone ukuthi uIsrael ushoda ngane uma ebheka uyabona ukuthi izwi lenkosi has been shut up. There's no prophet ozolandela. Hallelujah. Maqeda uthi ushoda a prophet and uNkulunkulu akakwazi ukukhuluma unless akhuluma through the prophet ngoba yiki into azoyenza unless aqala yambula kumprofeti wakhe. So mina mangiyothandaza angisathandazeli mina ukuthi inkosi nawe ngiphi but inkosi give me a prophet. Bese ngizoqaphela ukuthi that prophet ngimbuyisela kuwo. Then God says now we can talk. Ngoba abantwana basekhaya until we go into the deep, until we labor more kunezinto engesize siyibone. Hallelujah. Because impilo will stretch you, impilo izokuchallenge, impilo izofuna ukhiphe naloko kugcina. Hallelujah. Yeah. Empilweni kusazoshiba bazalwana ngakashiba. Amen. Ukushiba usazoshiba. Hallelujah. Amen. Impi yaviva. If ungabheka kahle impi yaviva right now. It is high time that we occupy our rightful position as the church. Sitholakale sisemadolweni sithandaza. For whatever that is coming, because abaningi angeke bakwazi ukuma kulesikhathi esingena kusona. Baningi abayodayisa umzibulo baningi abayophenduka bathi lento kaNkulunkulu ayikho ngoba sebeyobuzwa ivile umphefumulo wethu ukuthi ngawe uyamphika yini lo Jesu. But uma impilo yakho izovukana nengqinamba eyiningi. Hallelujah. Asikwazi ukumphika ngoba yebazalwane impilo it's all about ama loss nama gains. Empilweni it's all about ukuthi uzuza ini uphinde ulahlekelwe yini. And qaphela ke ukuthi ube nale wisdom uDavid abanayo elithi iBhayibheli wathi efike empini uDavid wabona umFilisti eklolodela kuIsrayeli eloke ekhuluma athi khiphani umuntu engiyolwa naye. Wabheka uDavid wathi ayman lo mFilisti ongasokile uyamdina. Wabese uyabuza uDavid wathi uyonikezwane umuntu oyokulala nomFilisti aqeda kususa ihlazo kuIsrayeli. Maqeda bazalwane bamphendula bamnikeza answer wathi now I can fight. Yebazalwane ake ngithi kunezimpi efanele ungazibi ngoba azina reward. Ungavumi ukubluetoothishwa umuntu noma ukuhotspotiswa umuntu lizonde omunye umuntu ebena lo muntu engakwenzanga lutho.
ungavumi uhamba hotspota inzondo ongayazi sukaphi. Hallelujah. Ngoba uzoba nenkinga kusasa isale nawe ke. Bona balungise baqede bayiqhubekele nempilo kusala bawo umuntu. Hallelujah. Ungahamba uyifaka kuba ugaxekile inyama yomsipho. Hallelujah. Glory be to Jesus. Hallelujah. Abaningi bethu ngabazalwane abanalento esibiza ngokuthi backbone. Bangafani nebanana. Hallelujah. Aboyikara lebanana ubhendela ngapha ubhenda yonke indawo man alikwazi ukuma. Alifani nesihlahla. Hallelujah. We need to develop a rigid backbone. Masimile simile ashifti ashinji asiconvincewa ashintshwa asenziwa ukuthi sihambe sonke abantu bangasenzana nethi. Hallelujah. Glory be to Jesus. Because once wameqinisweni lokuqedile beqiniso. Hallelujah. Wanokuthi ushintsha njengekhameleon, it means iqiniso alikho kuwe. Hallelujah. Koba lula ukuthi kufiwe kuwena bathi wena moseyinto uyayazi bese uyasuka uyayilandela. But once you take that resolute decision uthi mina ngiyazi into ngimile kuloko. Hallelujah. Noma ngagulokwane noma bangafika bathi hamba nami ubaba ngapha bathi uyabona ubathe uthi nawo amehla nami ngiyabona uJesu uzophilisa. Hallelujah. Ngoba mathemba amonka kuyena. Glory be to Jesus. Singaboyilwa impi enganasixoxo. Hallelujah. Njengoba silandela uJesu bazalwana silandela umuntu noma into engamixana nawo. Kukhona la esimikisa khona. Hallelujah. Lasimikisa khona indawo ethandekayo, indawo ekhazimulayo. Elithe iBhayibheli lami uma ngifunda nale verse njalo ihlala induduza mangibhekene nenkinga zempilo nezingqinamba zempilo. Lithi iBhayibheli abencwadini yesambulo zonke inyembezi zabo ziyosuka. Ukukhala kwabo konke sekungasekho. Ngithi Nkosi ngale ndlela engikhala ngayo ngisemhlabeni ngibonga ukwazi ukuthi ngelinye lamalanga you will comfort me maqeda zonke inyembezi uyayisula. Uthi come into your master's rest so that ngikwazi enjoy my master's rest. Inyembezi nenkinga bekade ngibukana nazo zingaphinde sibekhona emehlweni nami ngilowo mdumisa njalo ngithi hallelujah hosana. God, I'm thankful ukuthi you have given me that opportunity ukuthi ngelinye lamalanga ngiyofika la kunqanyulwa khona. Hallelujah. Bazalwane sembusweni kaNkulunkulu and umbuso kaNkulunkulu uthi uJesu ufaniswa nendoda. Le ndoda ithola i-treasure bese iyayithatha le treasure wayisensimini bese iyayifihla ensimini. Lithi iBhayibheli uma seyifihlile bese iyajabula kakhulu iyahamba. Uma ihamba le ndoda bese iyosebenza kanzima ithola imali eningi. Uma isiyitholile imali bese iyabuya izothenga lensimbi bese bakhona injabulo even more. Why? Because uya understand ukuthi akuthenganga insimbi kuphela but I bought something that is of a treasure. Ngoba yebazalwane ukuba kwethe embusweni we have treasure. Athi Paul umekhuluma we have this treasure in jars of clay ukuze understand ukuthi iglory yabulwa kuthina noma evela kuthina it is not ours but it is of God. We have a treasure yebazalwane ingakho sinquma ingakho sidecide ukuthi asikwazi okunye. Kunabantu asifane bazalwane. Hallelujah. Ngiyaphinda futhi system asifane. Hallelujah. Kunabantu abenza izinto zibavumela. Hallelujah. Kunabantu abenza izinto zibalungele. But wena
leyonto. Hallelujah. Wayenza yokubangela inkulumo. Hallelujah. Glory be to Jesus. Ngike ngahambe ebazalwane ngahambe kuneyitoro sonke siyazazi bazalwane zithengisa amabhodlela brown. Hallelujah. Ngike ngibazalana namanzi athengiswa kuleyitoro. Hallelujah. Ne-change ungayithola kuleyitoro. Hallelujah. Yes, nekhokho ungayithola kuleyitoro. Hallelujah. Mara ngicabanga ngithi mangabe ngene la ngiphume kanalelo la ngohlangana nomuntu efanele ngahlangana naye athi umfundisi kana uyangena kule ndawo. Hallelujah. Indaba yakho yobe singasakhaze kahle ukuthi ungene ufunani. Hallelujah. Glory be to Jesus. Athi umuntu mekhuluma lapha ku Facebook ngiyasaba ngikwenza into wrong ngoba ngiba nalento man ethi uNkulunkulu mafuna ukwenza example uzovele enze nami example. Hallelujah. Abantu inkunzi bayibamba every day. Mara mina mama yothenga lesigqoko sinamehlo kuphela ngithi ngiyoyibamba inkunzi bayibamba first day. Hallelujah. Ngoba sifanye bazalwane ingakho sikhetha ukungazo kunye ngoba ivile ukwahlulelwa kwabantu ijudgment yabantu bayinkulu kithina siyayikhetha izinto esihamba sifake kusona ngoba lento evangeli sesiyiphethe ihamba ikhulumise. Hallelujah. Ihamba yenza abantu bakhulume kabi. Glory be to Jesus. Na uma nabo bakhuluma mina kabi yini abantu bakhuluma lokho kuwena kabi so ungabi nekhala ungatatazeli understand lento iphethe ngoba yona kanye etriggerisha izinto ezithile kubantu ukuthi kube nezinto esenza bangakwazi ukuthula. Hallelujah. Kube bokomunye bebayothula inkinga neduwe. Glory be to Jesus. uPaul umebhalela ibandla laseFilipi uthi nomzalwane konke okwakuyinzuzo kumina ngakushaya indiva ngenxa yokukhulu kokumazi. Uthi yonke into I counted it loss for Christ. Any translation ithi I count all things as rubbish before Christ. Yebazalwane ukumlandela iyabiza yebazalwane awulandeli kube lula nje kunezinto ezilahlekelayo kunabantu abasuka kuwena the more relationship yakho naye ikhula the more abayisithandwa somphefumulo wakho khona abadedayo bathi wena uzenza ngcono khona abachiftayo khona izinto esukayo khona izinto ezilahlekelayo. Ikuphathi ngibala as rubbish ukuthi sincane lezinto ezihambi bancane labantu abahambile mkhulu yena osahleli. Hallelujah. Mkhulu lo ngakini kunaloyo losizweni ngamane lilahleke yebazalwane izwe lihamba bathi mhlale naye kungabi khona abantu yena abekhona. Ngifuna ukuthi kugcwale inhlizweni zethu namhlanje ukwazi yena. Uma kugcwala ukwazi yena sibese siyapheleliswa sibuye ukuze kithi ngakhona ukuyibonga but sibonge isiphambano ngoba siya understand ukuthi asimanga nje ngoba simile but sime ngoba kunomsebenzi owenziwe isiphambano owathatha izwe layobethelwa esiphambanweni nathi
nathi sayobethelwa khona ukuze singasayiphileli thina but kuphile yena kithina njengoba yena naye wabethelwe esiphambanweni ngoba into esibizelwe yona akukona ukuthanda izwe into esibizelwe yona akuyona iminako yezwe but into esibizelwe yona ukunqoba izwe simele ukunqoba izwe nenkanuko zalo silinqobe ngoba yena walinqoba izwe. Hallelujah. Yasiza ukufa bazalwane. It helps to die to self. Uthi akusaphili mina ngifile inkanuko zami zifile. Inkanuko mayifile bazalwane awubheki noma yini. Awubukeli noma yini. Awulaleli noma yini. Kunezinto engenzelwanga indlebe zomntwana kaNkulunkulu. Hallelujah. Glory be to Jesus. The day uNkulunkulu eqala ukusebenza kimi ebazalwane. It was the day angifundisa ukuthi kahle ngisesomntwana ngisakhula. Kukhona konke. But ngathi ngithi ngilalela njengabontanga bami. Ingoma leze hip hop zangihlula ngoba igcwele inhlamba kakhulu ngabona ngathi ngiyalalela nezwa abathukana kwaba khona lento lakini ethi wena la wena that this is not for you. Hallelujah. Ngathi mangihlala ngilalela igospel ngezwa ngathi manayi into yasekhaya Nkosi nayi into edalelwe mina nayi into ebuyisa ithemba phakathi ngabe sengihlala khona. Hallelujah. Now umulandela even playlist yami uyathola ukuthi it is gospel one way ngoba kula kwenzeka khona ukuhlukaniswa ukuthi nayi wena into yakho lene wena ungena. Hallelujah. You die to self. Inkanuko zakho ziyafa ukuze yena aphile. So we are very selective of the messages that you listen to, of yonke into engena kuwena ngoba kuyona yonke engena kuwena ephilisayo. Hallelujah. You choose what you accept. You choose what is not for you. Then bese you discard konke ongadingeki ubambe lokho okuzokusiza ukuthathe from point A ukubuyisa point A lokho kuzokusiza ukuthi uqinise ubudlelwane bakho noNkulunkulu uthi uJesu uthatha la angibeke la angisuse la aqeda angibeke bese uhamba naleyo message. Amen. Hallelujah. Even abantu okhuluma nabo uzoba selective abantu okhuluma nabo because into ibhekayo ukuthi lo muntu umefika umlethela ngoba yebazalwane angeke saze sakubalekela ngoba bangathi indaba siyithanda kwani angeke saze sakubalekela ukuthi umuntu okhuluma kuwe ngamagama abantu ukhuluma ngawe kwabanye abantu. Hallelujah. Uma qeda nje la uzodilivela khona sokuthatha la akudlulise. Hallelujah. Glory be to Jesus. So you need to check ukuthi ubani oza close to you, oza in close proximity and umuntu oza kuwena azofuna indaba uzokubona. Amen. Hallelujah. Nkosiza abazalwane ungazo kunye ukwazi amandla amvusa kwabafile. That's the greatest knowledge that you can ever have. Ngoba bazalwane before uJesu efika, after uJesu esefika, bewakade akhona amakhosi. Now lithi beka wonke lamakhosi history isitshela ukuthi wonke lamakhosi bekada hlonishwa bekada thotshelwa bekada khonzwa but uyathola ukuthi wonke lamakhosi ungaya emathuneni awo onke
namathuna abo agcwele amathambo ayikho neyodwa eyavuka. Hallelujah. Iyodwa inkosi eyavuka. Seyikhona zonke inkolo, iyodwa inkosi eyaya ethuneni yamemezela ingakafiki ethuneni yathi ngimelwe ukuba ngiye ethuneni. Athi ubekhuluma njengoJona owabasesifini senhlanzi for 3 days, so shall the Son of Man go down into the grave for 3 days and 3 nights. But after the 3rd night maqeda bese uyavuka. Lithi iBhayibheli encwadini kaJohane limfunelani ophilayo kwabafileyo na akekho uvukile iyodwa inkosi yavuka akwazi ukuba. Angikwazi ukunye bazalwane. Kahle into engizama ukuyichaza la ile ukuthi angikwazi ukwazi ukunye. Lithi iBhayibheli kubuza uJesu ngelilanga uthi komsiza ngani umuntu ukuzuza izwe lonke alahlekele ukuphila kwakhe. Lempilo siyiphila namhlanje ifuna sizuze izwe. Kancane kancane khona izinto ezilahlekayo. Hallelujah. Uma umuntu ungakuhlala ubheke kahle, bandla lamanje alisafani nebandla lakudala. Hallelujah. Amen. We are busy, very busy. Ngento zethu. Hallelujah. Amen. In that process, khona kulahlekayo. Hallelujah. Khona amandla angasabonakala. Sekwanda inkulumo, kwanda ama-debate, kwanda impikiswano, into ezingabikisani ndawo. Lezi abapostoli basikhuza ngazo ukuthi ningaloku niphikisana. Hallelujah. Nabashumayelayo bagcwele endaweni fanele bangagcwali kusona. Bakhohlwa the core message. Our core message is Christ. Hallelujah. Him crucified, Him rising up again. Okunyasina. Uma abantu banileza uKristu yokuqedile. Hallelujah. But once I shift again, saba ibandla lama numbers. Sabe ukuthi abantu bayingaki. Once I shift again, sashumayela lento ezobajabulisa. Kobe silahlile. Hallelujah. Bayofa bahappy bajabulile. Kanti bayefela. Glory be to Jesus. Kanti fanele ukuthi simbule ikhethini. Siba understandise ukuthi asinako kunye yebazalwane. uKristu kuphela. Ngoba nalezi zinto esigijimisayo singayithola into zomhlaba. But inkinga yazo yebazalwane ukuthi lezi zinto siphathisiwe. Lezi zinto we are stewards. Lezi zinto kahle kahle sama security ingayibeka kanjalo. Uma ungangibona namhlanje ngihamba ngemoto enkulu ngihlala emzini omkhulu, ungangishaye kakhulu izandla ngoba I'm just a steward, ni security. Ngiwunogada. Hallelujah. Noma ngabalela nezinto ezifo na banukwazi. Angibona angiyona into, I'm just a security yalezi zinto. Hallelujah. Ngelinye lamalanga ngiyoxoshwa emsebenzini. Kuthiwe wena usahlala kule yami, wena usahambi ngale yamoto. Mhlawumbe inkosi ngalelo langa seyamkhumbula. Sekufana ukuthi inxoshiwe emsebenzini. Zisele lezi zinto. Salela abantu abazoyilwela kusasa abangazazi ukuthi ithengwe kanjani. Phatha umphefumulo wami uyakuphi. Ngoba yona nto eyigugu kimina. It is my soul. More than izinto ukuthi ngifake washe ebizayo namanje
lokho akungisizi ngalutho. Into ebalekile umphefumulo wami ukuthi after all of this, where is my soul going? Hallelujah. Ingakho kumele singaphakami ngezinto. Singaphakami even nangamabandla. Ukuthi ebandleni lethu kuyagcwala abantu baswele itulo. Hallelujah. Siphathisiwe nje okwesikhashana. Hallelujah. Ibandla elikhulu lencane likufaka ezulwini. Glory be to Jesus. Ngoba ngokwanda kwabantu yokuzwa nangabo bonke. Yenze kulahlelelwe yivi nomoya umchele wakho ngokuthi abanye bongafinyeleli kubo. Hallelujah. Glory be to Jesus. But uma uhambe kahle wenza okulungile, rest assured uyongena ezulwini. Hallelujah. So asikhuthaleleni ukwenza kahle. Simbonge uNkulunkulu ngabona konke asipha kona. Basize singaphakami ngezinto esinikezwa zona. Hallelujah. Amen. Ngoba lezi zinto kwesinye isikhathi sizophakama ngazo even imindeni yethu. The more uNkulunkulu esibusisa ngaso maphakama nayo. Ngoba kofika isikhathi la lezi zinto itestwa khona. Ngoba into lento esemhlabeni kuyabuzwa ukuthi can it stand the test of time now? Lokho ngathi nabantwana ba-right bayahlonipha ngelinye lamalanga uzobuzwa ukuthi can your family stand the test of time now? Noma makufika ikhathi ezinzima your family will scatter. Bagcine bangabhekani, bangazani, bangasizani. Because that question will always be posed. If this thing is strong, can it stand the test of time? Hallelujah. Glory be to Jesus. Kyabiza bazabana kuba buhlungu. Umusa kuphela osigcinayo. Akukona ukuthi noma ungathi ushadile uposte ngokuthi mina ngishadile. Umusa kuphela ogcinayo. Because tests will come. Ubona kahle uthanda ukuthi ngathi uyangiyisa manje. Selafike la. Hallelujah. Kanti moya testing, can this stand the test of time? Abamantu bakhulume bathi sina 20 years emshadweni, sina 50 years bangene, abeke komnandi every day. Hallelujah. Sithi sihamba siyaphambili kuvele nje phele yonke into. Uma singakhulanga vele siyaphuma. We jump ship. We abort the mission. Ngoba sikhulanga. Sithi hayi mina lo ngiyengumeni yami. Hallelujah. When tests come, but it matters uma umazi uNkulunkulu that uthi inkosi angikwazi ukuba. I took a resolute decision ukuthi I will not know of any other thing. Le family niwe uwe. Njengoba seyinyakaziswa kangaka inkosi, ngicela ukuthi bese uyayigcina ngendlu yakho yasezulwini. Ngicela ukuthi abantu bangabona amahlazo ethu. Hallelujah. Baba ngicela uvale nalakuvela khona ikhaya, la kuvela khona imbobo, Nkosi ngicela uvale ngoba mina ngikwazi ukuthi. Jesus. The more mhlushwa kangaka ilento ishaya enhlizweni. The more mhlushwa kangaka kune part kumina eqebukayo. Nkosi, this cannot be because this is who you are. Because wena until you are God of a family, God of a unity, may my family not scatter. Abantu mabangahlekisi ngami, but uyathandaza yena, but ifamily yakhe ihlukene, uyakhuleka yena, mara bafuna. Yosiza bazalwane ukungazi okunye but ukwazi yena kuphela namandla ovuko ukuthi wathi eBethema wa celebrate uSathane
kanti uyikhathile ucelebrate nje i-half time ujabulela igoli eliyi-1 kanti full time ayikakafiki kanti kusayiwe e-dressing room kanti ukhona usazokhuluma shintsha strategy sothi masibuya sisale sishaya 3 thina ngapha umdlalo mawuphele nge-3-1 kanti vela kakapheli njengoba ebonakala lapha esiphambanweni uyehla uye Highdays usayolanda ikhiya uyolanda ihluthulelo zokufa ne-Highdays uyephambana inkomishi abanye abafike bayephakama bavuke bese kuba khona i-exchange eyenzakalayo bese yena ngolesithathu usuku maqedwe yavuka akakapheli sheshe wa-celebrate usathane usheshe wangiya usathane kanti hayi usathane ushwelile this time ushayeceleni usathane usheshe wangiya kanti hayi isikhathi sethu sokuthi siyaphakama ngoba lo esimaziyo uyazi ukuthi indaba yethu ayiphelele ethuneni uyabuya azosikhipha ethuneni maqeda bese asiphakamise ukuze kubonakale inkazimulo yakhe uthobala kahle abanye bathembele mashi abanye bathembele eqoleni kepha thina sazi igama lenkosi athohlabelelayo igama lenkosi liyiyo iqhaza ophephela khona uyanondela asinalo yebazalwane eligama asinakwazi kunye phela amandla wenkosi yiwo kanye lawo mandla akuvusa kwabafile uma sazile igama ngiyalithanda leBhayibheli bazalwane lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamphakamisa uJesu wakunikeza igama elingaphezulu kwamagama onke ukuze egameni likaJesu amadolo wabasemhlabeni nawabasezulwini aguqa hallelujah every knee shall bow aqeda athi maqeda ukuguqa lamadolo bese ilimi zonke bese siyavuma zithi surely he is the Son of Man. I am reminded sisabheke kuphasika induna le lo bekalapha lithi iBhayibheli bekade ngaboni ehlweni elilodwa lithi iBhayibheli waphatha umkhonto wahlaba ohlangothini lithi iBhayibheli kwaphuma amanzi lithi iBhayibheli kwaphuma igazi uma phuma lamanzi nale gazi uma ziphuma ziyasaphazeka ngathi kuvula impompo lithi iBhayibheli uma siphuma amanzi negazi ayohlangana nelihlo lendoda engaboni lithi iBhayibheli lendoda ibikade ingaboni but amehlayo ngalelo langa avuleka lithi iBhayibheli yaba nento lendoda yathi ngalo Jesu obethelwe kade ngingaboni manje sengiyabona ngithatha istatement sakhe esilandelayo ubesathi surely this was the Son of God ngoba yebazalwane asinale lithemba asinale ligama esinathembela kulona elika Jesu phela
Singaphakamanisa.